Ya njengoba ngikutshela nje ngoku. Ubugebengu sebukhona yonke indawo. Namhlanje nje ekuseni kunomuzi ade bewungenelile. Hhayi ababanjwanga. Kuvele nje kwafika amaphoyisa eshaya isayireni bavele babaleka. Ya ukuba abaqhamukanga nje nalo msindo wabo ngabe batholiwe. Eh. Abababonanga ukuthi obani. Hhayi sobuye sikhulume. Alonto samanzi amanzi emfuleni azoze phele. Hayibo. Baba yaphela yini amanzi emfuleni? Eh kodwa awazi yini wena? We awazi lutho wena.